Edgar Umotsabi emapalini Richmond United. Le free kick izothathwa uNelsiwe uShabangu. Athi sibone ke le free kick ye first touch. Wasayiphakamisa ke uShabangu bayadefenda nelithuba lapha yaphakuza inethi. Ngishilo ngathi bawuqala ngegiye eliphezulu lomdlalo. Abe first touch na babelibeka phakathi igoli. Okapteni la uJanet Fisher. Okapteni Janet Fisher. Imsusu nje mihlanu namanenjane ebhodini. Free kick ebeyingozi bayifaka eboxini uShabangu nanke bavele baliheda laya nje enyaweni zakhe la uJanet Fisher. Angananaza akangachitha isikhathi uJanet Fisher wase elivalela phakathi. Ingakho manje sithi 1-0 iqembu layo ke la ugoalkeeper Ketsi uyayibiza bayamnikeza futhi basebelintshontsha isendaweni engozi leli bhola iyavala i-first touch bayaligoba lifuna amakhanda leli bhola nalithuba lapha awuyabhakuza inethi. Sharon Oliphant olimele kodwa Sharon Oliphant olibeka phakathi igoli lokulinganisa ele Richmond United. Wase elimala la Sharon Oliphant emdlalweni odlule bedlala neTUT umdlalo wawuqala ebenchini wasengena ngesombe sesibili naye yenye back pass bamnikeza futhi mohlala laselimdukela walithatha uTapala wangena eboxini uTapala naye leya cross yabeqa lapha emuva wasaliqedela la Sharon Oliphant yabona leya cross ekafatela wafika emva kwendaba Nelsiwe Shabangu. Ngaleyo ndlela 1-1 manje la Peter Mokaba Stadium bebelidinga le goli ku first round ehlangene la